Sinibingelele sinamukele ekhasini lemkhulu nogada. Uma uthi uyaqala ungena kuleli khasi wamukelekile, ulike uphinde subscribe. Ningixolele makungaveli kahle ifoni angenayo umuntu ozongibambela njengamanje because isikhathi esiningi mangisuke ngiyithakele induku ngithanda ukuba ngedwa. So anginayo iholder le yefoni ekwazi ukuthi ibambe ifoni ngendlela, but ngizoyithola soon. Namhlanje ke ngithaka ibhodlela likaDumba. Ibhodlela likaDumba leli linamawozawoza, linomayisaka, linohlalanyusi, linovela behleke, linobhubhubhu, linovuma. Lihle kakhulu lapha emasokeni naseyintombini ezithanda ukuthi zisondeze amasoko eduze kwazo. Iyasebenza kakhulu le nduku. Leli bhodlela uyaligcobisa nje ezandleni ebese umthinta lo wesimame. Ngithandela kakhulu ke kulaba bafowethu okuthiwa zishimane bahlulwa zintombi. Siyaqeda ke lokho ngaleli bhodlela. Leli bhodlela indlela lisebenza ngayo ukuthi livusa imizwa kulowo muntu osuke umthintile noma osuke umsophile. Nayi le nduku isihlanganisiwe. Isiphelele mayisika nje sekushoda ukuthi ithakwe namafutha afanele ukuze ibe lento esiyifunayo. Asiqale ke siyithake. Sizoqala nganayi perfume le fragrance Jamila sizofaka yona Jamila yethu kancane nje ayimawala because is strong sizofaka nje kancane ayimawala strong because ngisazoyifaka nasemabhodleleni if ibhodlela sesilithaka, so asikho isidingo sokuthi sifake ibe ningi la. Ifuna ukuthi siyifake kahle ebhodleleni sesikuthakela because omunye umuntu akathanda ukuthi ibese inuka kakhulu izwakale because inhloso so ukuthi idide lamafutha esiwafakile angabi nalo iphunga elibi ngoba amafutha ezilwane ikakhulukazi namafutha emvubu kanje. Okay, sesifakile iperfume yethu okuyijamila. Sisijamila bafowethu, iyatholakala ezitolo. Jamila sizofaka umpukane muhle kakhulu ebusokeni, muhle kakhulu ekusondezeni izinto njengoba ubona kubhalwe ubheka mina. Zikulandela njengazo ke impukane induku lezi ezisebenza njengobhuza mlandele. Sizofaka kanje umpukane wethu because there is still a mixture esuke isazongena. There is no need ukuthi uwenze ube staputapu. Kufanele uhlanganise ube kanje because mawukanje suke sikwazi nokwenza uhlanga. Mawanje usebenza ngeindlela eziningi ushiyane ekuthenini wena ufuna kube kanjani. Okay, siphinde sifake nakho inkosazana ebomvu yabelungu le. Isebenza kakhulu ekusondezeni inhlahla, nasekwakheni ugazi. Bayazi ke abaphathi bamakhanda. Kanti nanamakha amnandi akwazi ukuthokozisa inhliziyo nokuthambisa umoya womuntu. Ngaba umuntu wesimame ngaba wesilisa uyakwazi ukuthi umthambisa. Ngithanda kakhulu ke emajongweni kodwa lo muthi muhle kakhulu. Ibhodlela lethu likaDumba leli uDumba kaSibombo. Madodana. Unomthinte atshikizelwe ngaphakathi. Dumba kaSibombo lo. Lokho kufanele ukuthi uthole ethe uqini. Imixture yami ke le amafutha engiwahlanganisile anodumba phakathi nezinye izinto ezithe ujula. Ngamabomu asizukuyichaza ngoba kuyinto yalapha ekhaya. Nawo amafutha emvubu yiwo lawa sesizothakala ibhodlela lethu. La amafutha engonyama kodwa asethe ukululwa. Obowabona ewiki kanje abekho naphakathi but ngiwalule ngamafutha esunflower okujika nelanga. Just ukwathambisa angabi namandla kakhulu la cause sizothaka induku yobusoka. So senzele ukuthi noma ukhuluma nentokazi ingakuthathi kancane, ihloniphe.
ingakuthathi kancane ngoba nomhlonishwa bakhona kule nduku. Ibhodlela lihle kakhulu ingane zakwethu. Umuntu owazi umuthi uyokwazi ukubona umdlalela because asenze umlingo la kuphela sithake induku sihlalisa igxolo amakhambi. Asenze umlingo labo gogo, asenze umlingo. Okay, asilithake le bhodlela. Nali bhodlela lethu. First thing first, sizolayisha la. Sizohlaba nje la kule nduku yethu. Sihlabe kule nduku yethu. Lihle kabi leli bhodlela. Uma ubani ngingamsebenzela. Ungamshiyi usehlula amanye mawusuke ulihlanganisa. Noqhume futhi ulifake. Ungasali namazwi ahlabayo angasali, ikakhulukazi nomathinta angasali. Ngoba makusale lezo nduku aleyo uba nawo amandla ibhodlela lakho. Bese ungifakela uvuka lo yihlahla ovusa amakhambi. Sesithake ibhodlela lethu ke bogogo. Sithake ibhodlela lethu bogogo. Sithake ibhodlela lethu. Sithake ibhodlela lethu. Okay. Sekuyahlangana. Sekufanele ukuthi sithole imvubu. Kufanele ukuthi sithole imvubu. Amafutha emvubu lawo. Sizodinga into yokusika. Okay. Sizosebenzisa iblade. Sika nje into encane hayi mawala. Because seligcwele vele ibhodlela lethu. Sisika nje into encane. Because vele afakiwe la emthini lo la akhona lawa mafutha amixwe lapha. So there is no need ukuthi sifake inqwaba. It's just for ukuthi ibambe. Into esingayitholanga umsunu wendlovu asiwutholanga ke bogogo. Kodwa noma ungekho le nduku iyadlala. Ntumba kasibombuke lo bantwana bakwethu. Utumba kasibombuke lo. U400 bogogo. Owudingayo ngiyamenzela. Ngaphandle kokumosha isikhathi bafowethu, ngicabanga ukuthi okwanamhlanje sekuphelile. Sengenzela ukuthi laba bathaka amabhodlela ezimonyo bakwazi ukuthi nabacosha ulwazi ukuthi ihlanganiswa kanjani le nduku le. Efana nezinduku ezifana novendle, uvendle kaVilaphi, ingasali leyo nduku mawusuke uthaka izinto zakho zikaDumba. Senzele ukuthi induku zakho zisheshe, zingabi late. Uma uthaka umuthi ungakuthandi kakhulu indaba yokuthi uzwe ngabantu ukuthi bathini umuthi. Umuthi ufuna ukuthi wena ukholele kuona wenze lento efanele uyenze kuphela. Thake ngokuthi uyazi ukuthi umuntu uzosebenza, hayi ukuqagela. Thokoza bogogo. Umkhulu nogada lo. Ningakhohlwa ukulike nokusubscribe. Siyathokoza kakhulu kwesilekelelana nabo. Nabantu asebeyitholile induku kaNogada siyathokoza kakhulu ukuthi ziyabasiza nabayisebenzisayo lezi engi-uploadayo la. Siyathokoza kakhulu ukuthi ziyabasiza. Qhubeke njalo sisesekane silekelelane bogogo. Sikhulise leli khasi, sikhulise nomndeni. Thokoza mkhulu.